Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu nqanje ngebhuzu matshitshi qomane. Bathi mfana empande semncane udanga bathi dabethi mdala nti cha bamsokela bakithi ingane ihlaza cha. Ufunza baphathi bezonqamela lo delusions bathi untombi zimdansa ngetshebe lithi muhle webhutsu umuhle yamatshitshi qomane. Yakhala ke enye insizwa yathi umuhle wena njengoba unjena. Ngabona ukuthi cha abantu mfowethu yabona ngaphandle banenkinga eziningi futhi uma ungaphika nabo ungaphathwa ikhanda yabona. So ke kwangijabulisa ke kodwa uma ungabe kuyinsizwa esho kanjalo ngoba vele yona mangabibuka mina fanele ngabone inhlobo lobo obuhle fanele ibone ixhonto uyabona ispin top lesekade sigqojwa othi mangabe sidraya uthi uyasibamba sikulimaza esandleni fanele ibone into enjalo la kumina ngobani insizwa. So once yabona ubuhle kumina insizwa cha sokukhona ungahambi ke kahle. So kwangithokozisa mangabe uyinsizwa esho kanjalo kodwa ke ezinye izinto futhi kufanele ungazinaka ungasifaka enhlizweni yabo. Njoba ngisho ukuthi mangalalela abantu bathini ngawe well uzoba nenkinga kodwa ke khona insizwa engibhalelile la umfowethu ubhalile wathi ke ngokukhulu ukuhlonipha nokuzithoba ngizocela ukuba ngikubingelele thisha wezinsizwa awusukanini madoda yangibiza mnandi mfowethu ngazizwa nginemendlela cha ngiyabonga mfowethu. Uthi mfowethu ke nginentombi bese nginentombi ebese kungathi ngikethe ngiqedile kuyona ngoJune 1 saxabana nayo hayi ngaxolisa kuyo kwafana nokuthi ngithela amanzi emhlane wedada ngoba manje izenzo zayo zikhombisa ukuthi cha ijabule ngokuba yehlukane nami kanye nabangani bayo bayakujabulela lokho. Kuze kube yimanje mfowethu inhliziyo yami ayifuni ukwamukela selokhu ngimncenga luthi impela ukungipha ithuba lesibili. Okay uthi mfowethu ke bese ngihlezi ngixolisa ngezinto ezenziwa nguye ngixolise noma ngingenaphutha ngisimo sokungafuni ukukhuluma kakhulu bese silokhu sixabaniswa into encane ngibone ukuthi mangehlele ngenzansi noma kungelona iphutha lami. So ngamanye amazwi mfowethu ngitshela ukuthi wena awukwazi ukuzimela amasandi into ongenayo kule ngisile nje noma utheniwe yabona. So ngitshela kanjalo phela ngoba kusho ukuthi wena uvumela intombazane igibele ekhanda ingene kuqueen izenzele umathanda ibize noma kanjani lokho wena fanele uxolise wena ngesimo sokuthi cha kufanele kube nokuthula mangehlele ngenzansi kuze kuzoba nokuthula. Ngamanye amazwi uzihlonipha ngamanye amazwi awukwazi ukuzimela. So ungitshela lokho phela mangabusho kanjalo futhi wena awukwazi ukuzimela awusiyona ileader ngoba yahluleka ukuzimela. So ke yabona intombazane mangabwenza kanjalo uhluleka ukuzimela uhluleka ukuyibeka endaweni yayo ilapho ke izogcocoma khona ikungena emakukwini igibele ekhanda ekuthathe noma kanjani ngobani wena ohluleka ukuzimela. So ke leyo nto mina ngeke ngikhale kakhulu ngayo intombazane ngoba yona usuke iresponda kwindlela oziphatha ngayo. So mangabe uhluleka wena ukuzihlonipha uhluleka ukumbeka endaweni mangabe nephutha wayi uyaxolisa nje wena udayo uthi ngixolise ngoba khona ukuxabana esibe nakho noma ube nephutha hayi angixolise ngiyaxolisa. Well ngeke uzihlonipheke mfowethu ngeke uzihlonipheke yabona. So kubalekile ukuthi uzihloniphe wena kuze nomunye umuntu ezokwazi ukuthi ekuhloniphe kodwa mangabe uhluleka wena ukuzihlonipha well angicabanga ukuthi khona neyodwa intombazane yokuhlonipha la ngaphandle yabona. So ibalekile futhi leyo nto kakhulu ungayikhohlwa. Uthi futhi ke lento yalokhu yenzeka isikhathi uthi futhi lento yalokhu yenzeka isikhathi ngagcina sengidinwa ngokweqile ngathi kuyena cha uyangihlula awukwazi ukuba yilento engiyicelayo kwaba ngokuhlukana kwethu lokho. Kwadlula isonto no 3 days yaqala inhliziyo yami yazisola ngalokho ngathi sengicela kuba kulungiswe izinto seyiyanqaba kepha izolo benginayo indlela esenza ngayo ikhombisa abantu ababambisene kepha akafuni ukuba engiphe uxolo aphinde asho ukuthi cha uyangipha ithuba lesibili. Wayivala lapho umfowethu.
So ngamanye amazwi wena mfethu ekugcineni ukwazile ukuthi uyisukumele uyivezele lentokazi indlela ozizwa ngayo, yabona. So kwaba angithi uvezile lapho wathi akakwazi ukuba yilento oyifunayo wena, yabo. So ke leyo nto agcina isibanga ukuthi nihlukane. So ngamanye amazwi ekugcineni uze wakwazi ukuthi usukume ukhombise ukuthi cha ulengisile unegaxa embili, yabo. So ke leyo nto kusho ukuthi ke ayizange ithande le ntombazane yagcina isibanga ukuthi ke nihlukane. Ngiyacabanga ukuthi kodwa njengoba uveze kanje yize ungavezanga wena ukuthi ubani ufike nalo mcabango ukuthi nihlukane. Wena into oyisho lapho uthi wena akakwazi ukuthi abilento oyicelayo. So kwaba ukuhlukana kweni lokho. So ke ngizothatha ngokuthi wena mhlambe ke ufike naleso sinqumo. So cha sengikhathele wena indlela owenza ngayo ngisayithandi mhlambe ngcono sivele nje lento ethi siyiyeke. So ke into oyishoyo ukuthi after 3 days, after isonto no 3 days wenze kanjalo, ube usuyisola ngaleso sinqumo, usubuyela kuyena. Kodwa yena wenza njani? Uyanqaba, yabona. So ke into umbuzo enginawo kuwena ukuthi njengoba usubuyela kuyena lo muntu, yini mhlambe khona ushintsho lizobe selukhona mhlambe ngendlela azokuphatha ngayo? I doubt, angiboni ukuthi lizobe selukhona, yabo. Kodwa ke njengoba ngisho ukuthi yona le ntombazane responda kwindlela wena oziphathe ngayo kuyona. Ngamanye amazwi ubungahloniphi. Indaba ngithi ubungahloniphi ngoba ubuthi mangabe usephutheni wenza into enhle, uxolile, ulibona iphutha lakho, uxolise. Kodwa mangabe kuyiyona esephutheni intombazane still wenza the same thing kubuwena uxolisayo. So leyo nto iyakhombisa ukuthi awuhloniphi wena ngoba uxolisa nje even ungeke ephutheni. So lo muntu ubungakwazi ukuthi umbeke endaweni yakhe. So mangabe ungakwazi ukwenza njalo, yakhombisa ukuthi awusiyona leader, yakhombisa ukuthi kahle kahle akekho umuntu ongathembela kuwena. Ngoba nje mhlambe singaplana into mina nawe, yabona, sithi hayi mhlambe kusasa sihamba sendaweni ethize, ngilungise mina mangithi ngiyafika wena kusasa uyayishintsha futhi uthi hayi ngcono sihambe noma mhlambe usuthi hayi angisayi lapho, ngenza isibonelo kanjani na. Njengoba uthi wena uthenda uthe kwadlulisa into no 3 days umtshelile ukuthi cha kushuthi nihlukene, umtshelile nje indlela ozizwa ngayo, still usubuyela kuyena futhi wena futhi usiyofuna uxolo ukuthi haya nilungise izinto, yabo. Ngamanye amazwi uthatha isinqumo emva kwesikhathi uphinde uyashintsha futhi wena, yabona. So akusiyona into enhle leyo, akusiyona ama signs amahle, yabona. Mangabe uyinsizwa fanele ukhombise ukuba namasende njengoba ngisho. So mangabe uthatha isinqumo, akube isinqumo sithathayo usimele kusona. Akwazi uthatha isinqumo uphinde usitshintshe futhi, yabona. So wena khona ke njengoba usishintshile isinqumo sakho, usuyakena uyozama umthetho, no asilungise izinto, but uyambona ukuthi akazimisele, yabona. So ke mina into ebengayisho kuwena ukuthi mfethu awuzihloniphe. Njengoba engafuna ukuthi nibuyelane, hayi awumhlahlele kanjalo vele indlela abekuphatha ngayo, bekuphathisa okweqaba, ubengakuhloniphi, ubekuthatha noma kanjani, yabo. So ke awukhombiseke wena cha uyayibona ivelu kuwena, uyazihlonipha ngokuthi umhlehlele, yabo, ukhohlwa yena uthi ukushaya umoya kancane nje, yabona. Ngoba phela ngihlezi ngisho ngithi amaphutha into esiphila ngayo. Nawe mfowethu ithuba lakho lokuthi ukhule leli ufunde emaphutheni owenzile, yabo. Akekho umuntu ovela azalwe nje perfect. Sonke amaphutha kanje siyawenza empilweni, kodwa njengoba ukhula fanele ufunde kuona mfowethu, yabona. Umuntu uma ngabe ehluleka ukukuhlonipha, well awukwazi ukuqhubeka lo muntu nje, awukwazi phela ukuba sothandweni nje just for the sake ukuthi hayi ngisothandweni, even ubona kahle cha angiphathekile kahle la, yabo. So kubalekile ukuthi kube singili kuleso sikhathi esikanjani, ungavela uzifake nje, yabona. So ke kule ntombazane njengoba ngisho ukuthi ngeke ngiyiblame kakhulu, uzoblame wena ngoba kushuthi indlela obuziphatha ngayo ubungahloniphi. So naye agcine engasahloniphi, isikuthatha nami kanjani. So awenze njalo, khohlwa yena vela akafuni nanokuthi nibuyelane, and bekuthathisa kwesidwedwe okweqaba, bengayiboni ivele kuwena. So njengoba ngisho kodwa ukuthi indlela nawe obuziphatha ngayo ke next time uma ungeke ephutheni, umuntu kufanele ufunde umbeke endaweni yakhe. Intombazane nje kufanele ibeke endaweni yayo. Mangabe isephutheni vezela ukuthi isephutheni, yabo. So uyigade nalento ukuthi yabona intombazane isikhathi esiningi amantombazane akushaya ngale yonto ekuthiwa i-reverse psychology. Umuntu usephutheni uyamkhombisa iphutha lakhe,
kodwa manje igcine sekububa uxolisayo sekuba wena, yabo. So uzigade zonke nalezo zinto, ama-signs lawo uthola ukuthi umuntu mangabe sephutheni gcina sekuwena oxolisayo kodwa, yabo. So zonke lezi zinto kufanele uziqaphele ngoba yizo ezikuveza ekugcineni njengomuntu ongakwazi ukuzimela, njengomuntu ongeke abe leader yakusasa, yabona. Ukhumbula ukuthi uyisipho wena mfowethu, uyisipho esikhulu kabi, uyinkosi, uthwele umqhele la ekhanda. So awukwazi ukusuka esihlaleni sakho sobukhosi ubhizi ulandelane nomuntu okuthathiswa kwexhaphu, ukuthathiswa kwesitwede. Khombisa ukuzihlonipha. So ngiyathemba uyangizwa-ke mfowethu and uzokwenza okufanele, yabo. So mangabe unesifiso-ke sokuthi ubhalele umqeqeshi wensizwa nga-Facebook, ufike useshe umqeqeshi wensizwa, uzofika ulithole ipage lapho, ungibhalele noma ungibhalele u-email engizoshiya kuyona le video le, ukuze mina nawe sokwazi ukuthi sibonisane ngodaba lakho. Shabu-ke mfowethu.